Siyabingelela ngenhlonipho ubukhosi baphunga namagebisilo umisizulu esesihlalweni namakhosi onke oselwa akhelele lizwe. Sithi namhlanje ake sobheka nje isihloko mkhathini esibheka inkululeko yomuntu. Siyesibone khona okhulekiwe khona okhululekile iminxa ke yamagama nokwakheka kwamagama esiZulu. Sithanda thina ukubheka kakhulu indaba mhlambe yokuthi sesiyakwazi ukuvota, sesiyakwazi ukuhamba ebusuku singabuzwa ukuthi uyapi, kodwa singayibuka ukuthi umoya wona ukhululeke kangakanani siyisizwe esinsundu, ikakhulukazi lesingesizwa lolulimi selikhulumayo. Sihlehle siye emuva 1807 1652 1497 kufika Vasco da Gama ongamaPortuguese, kufika ama-Dutch ngo-1652 1807 kufika amangisi wona ke ehlome ngeBhayibheli ezingovolo nje ethi singosathane njengoba sina sisantuza. Kwase kuliwa ke ngiyayibona ke impilo Anglo-Boer War kulwa amangisi kuba ngumnotho kwaba yimpi ka1879 sihlehle siye ko16 elokhuzana century masibheka ikhathi zo uHannibal elwa noScipio yehlulwa iCarthage ingakabi iTunisia isey north of Africa. uScipio mayenqoba uHannibal wagcina sethi ke usewa-Africanus njengo ethi ngobunqobe iAfrika negama elithi Africa silimnikwe iyo amagiligi nabo laba esilathini ngoba alisona uAfrica kuze kube ngcono mabethi alkebulani ngoba ilona linyana lwethu nalo lidinga ukucutshungula ukuthi akuyona yini lento ebizwa ngeCoptic language. iCoptic sekuyinhlanganisela mhlambe iSkibhithe nezinye izilimi ezifana nesiHebheru nesiJuda kanjalo. La ngibheke khona ke emkhathini ukuthi uma kuukuthi sesizilwa izimpi sazilwa sandlwana sasima sesihlulwa ama-mission ebeza afika ashisa umuzi wakho mhlambe nesigodlo mhlambe makuukuthi uyisangoma noma ngabe kuthiwa unomsamo bawushisa umsamo wakho bese bethi yiba yilento ngenkani. Asivelanga sakholwa ngoba silibonile uthando lukaNkulunkulu kepha inywa saze safika la esikhona, okungasho futhi ukuthi umyalezo kaJesu uyiphutha, kodwa laba bantu abasilethela wona kukhona indlela engahlambulukile abayiletha ngayo eyukweba. Njengoba ke sibuka inyanga yenkululeko, umoya womuntu ukhululeka kangakanani uma ngabe kuukuthi ugogo wakho nomkhulu wakho ubengakubuki ngisho ulibuka iwatch ubebuka isidoni abuka intaba abuka ithunzi athi awusekwesikhathi sokwenza ukuthi manje inkanyezi meyiqhamuka ubeyibingelela iqagule ngegama, kodwa mina nawe asikwazi ukukwenza lokho. Ukukhululeka kukamoya kuhamba kufike kuphi ekhonto kaMvelinqangi asiyazi sonke. Kufana negama elithi Jehova liphuma kuya kulento yokwakheka kolimi lamaHebheru babethi ya babethi unguye onguye ngoba kwakade kwenziwa ucwaningo ososayensi bethatha ama-aphula bawahlakaze aphuma inhlamvu bawahlakaze azangasasikeki izibize ngeatoms leyo nto esho isiqalo sokwenzeka kwezinto. Bathola ukuthi kodwa imuphi umdlandla ke lento masesisike sayiqeda owenza leli aphula libe alibonakala bazama kumuntu bagcina bethi lo osidalile unguye onguye base bethi ya batheke uma ngabe sekuguquguquka ulimi ke ukwakheka kwalo kwafakwa lelu hlamvu lolu noma ungwaqa lothi J uJ nje igama lithi lo ini kamba ngithi kufike kube inkamisa kube khona ungwaqa wawungakabibikho wafakwa umusu ufakiwe wayesejika uYeshua wayeseba ubani uJesus wayesejika uya wayeseba ubani uJehova okwakusho ukuthi unguye onguye igama lakhe asilazi. NakwaZulu mabethi uMvelinqangi igama elithi isiqi esavela kuqala akekho ngamaphambi komunye aze athi yena uyamazi kunomunye. Sonke njengoba sizidalwa emhlabeni sinamandla okuphila nokuphilisa, sinamandla okuyinqoba thina ngaphakathi sakhe lo mhlaba ube ilokho kufanele ube yikhona. Kodwa umbuzo uthi siyazi yini umuntu omnyama masithi ukukhululeke ngokomoya uyazi yini ukuthi ngaphakathi komqondo wakhe kukhona isiqukaquka esisebenza ngogesi
uthi uma ngabe ecabanga uqhwiza imicabango iphume ngaphandle. I-radio njengoba yakhiwe ithathele kumuntu lento ebizwa ngokuba radionic, okusho ukuthi emkhathini uma welula izandla kanje usuke ususemkhathini yonke into ikuzungezile iyakubona nawe uyayibona, kodwa kuya ngokuthi uwaphiwe yini amehlo ukuthi uyibone. Uma ucabanga ke lento iyalapha phezulu emkhathini kukhona eminye imahama ehambelana nalento eyishoyo, mhlawumbe ucabanga imicabango emibi ikulekelela ugcina uhlupheka impilo yakho, ngoba uma uthi omunye umuntu akahlupheke noma omunye umuntu akangayi indawo noma ngabe ugwaza udoli noma wenza usuke uthi lento ayenzeke nakuwe futhi noma ingenzeki manje kodwa emva kwesikhathi eside. Ngicela uphinde lapha. Uma wenza into embi uyihlela nje ngokukamoya ke sithi uthatha udoli uthi umbuso khoza engabe sakhuluma efika nje umsakazeni avela abambekizwe kwenzeka abambeke, kodwa mhla ibuya kuwe mnikazi wayo imvelo itshela ukuthi yiyo lento wena oyithandayo nawe nje ubuyenza komunye nje kufanele ngabe nakuwe niyenze. Sengisho ukuthi ke unethuba umuntu egameni lokukhululeka kamoya ukuthi hayi ake ngikuyeke konke okungake ngakwenza kubi ke ngikuhlehlise futhi makukhona abantu engixabene nabo ake ngihambe ngiyoxolela nabo, ikakhulukazi kulezi izimo kweza kwakheka kwamakhaya. Bengisho ngesonto elidlule omkhathini ngithi amakhosi awaphethe umuntu uma imindeni isakwazi ukuphilisana ngamanga, kuyiwe inkantolo kumangalelwana ngezinto ezingekho, kungangenelwana. Manje uma kungangenelwana esizweni uyinkosi usiphethe nengonyama phezulu, uphethe bani mangabe siphethe izizwe engahlangene esigabeni samakhaya? Iyo lenkululeko kamoya liyani izulu njengamanje akekho khuluma thina secisha ngathi thina sizinyanga inyanga kufanele ngabe zikhuluma udaba oluthi akekho uyokhola entabeni kungena funding, ingekho imali, abantu behlushwa umoya ukuthi ingane zethu ziyadlwengula. Baba njengoba sebedlwengula kangaka sikhululeke ngempela yini?